Ndodakazi yami, mayelana nodaba ebesikhulume ngalo noyihlo. Ngicela usayenzela mina-ke. Ucabange nje ukuthi ngingayini ngaphandle kwababa wakho. Futhi akuzuba nalutho. Leli izophelela phakathi kwethu njengomndeni. Njengomndeni ma. Njengomndeni ma. Yazona ma uyangixaka mina. Ukhetha ukudayisa ngami. Kulo mtshendevu wakho wekhehla ma. Uyazi ubelele isoka lakho bekubaba ma ngempela bekangiyacanga ungenzisa lento enifuna ungenzisa yona ma. Hayi. Kodwa asale eselumelanga amazwi akho ndodakazi besicela nje sinonyoko kodwa-ke kubukeka sengathi kuzogcina sewusiphoqa ukuthi konke kwenzeka ngodlame. Ngodlame. Wena ma uyangixaka. Bengazi ukuthi uthando selubhala amehlo ngalendlela. Lento nje yakho thangilale nayo mina ngoba ngiyitshitshi kuze kuzophela leli gciwane nayo. Oqala yazi ukuthi ibiphilani impiloni maladi khona. Kwazi bani mhlawumbe manje nayo sikuthelele nje. Angizwanga? Hayi ma mina ngeke ngizenze lokho. Hamba nkosikazi. Okwenkolelo yokhokho nomkhulu yasendulo abevame ukuthi ukuduma kwezulu kuyaye kuhambisane nokuqhibuka kwamakhowa esishosini. Kodwa lokho kukholelwa ezinkolweni zasendulo sekuphendule ulwanele isitha kunina. Unina okholelwa ngamazwi angamampunge mayelana nokwelapheka kwesifo sesandulela ngculaza. Ulwanele useze ukhetha ukufulathela elakubo alibangise kwelakombomvu okuyilapho afike ambuke khona. Dosi, Makai. Lutho. Wathi ungayenzele nawe phela mqondisi njengomeluleki wami. Mehle Sikhova. Hayi. Ubunqaba. Somkhulu. Izinyana lenkosi livuke ekseni kade sesemboniza inkomo. Kanti namazolo abengakabi inkwezana lapha ngaphandle. Libe selithatha ingcanga khona la egcekeni. Lashona ngale emaqeleni kuhle umuntu ozingela nkosi yami. Cha. Uphuthumele Mehle Sikhova mfana wami. Ungibuyele naye. Umtshele ukuthi ngifuna ukulumana naye indlebe. Phuthuma Mehle Sikhova mfana wami. Akho kulivakana kodwa lokho akungifuzanga sidalo. Akufuzanga lutho ndaba ezini. Xolo nkosazana. Nkosi yami, ngiyabona ukuthi isiphalaphala ngathi ngasekhaya. Igama-ke Mnqeba. Ngihlala ngale esigodini sakwendosi. Ngabe kodwa inkosazana yena Nxeba. Inkosana. Hayi, nkosazana ungabe usakusho konke lokho sizobuye sikubone nangelinye ilanga. Bengicela nje ukuthi ngicela ukuphuthuma kumele ngiphuthuma ekhaya. umatasa nabantu besifazane la. Undaba ezithi kunini ekufuna? Awumalume uyabona nje. Ungangitsheli ngabantu besifazane. Uyamazi wakho apha manje. Uzobuya la. Ngoba kufuna ukukhuluma indaba ebucayi kabi nawe. Asami. Wena uhlala ngathi wena. Hey.
Asabi. Asabi. Uyamazi Asabi. Uzawuphinda umbone futhi Asabi. Yebo, sawubona. Ngingakusiza uMamkhize okhulumayo. Hawu, ukhuluma noNdlunkulu. Imina wentombi kaKhabazela. Bengisacela ukuthi gqi ngapha uphuthume kunodaba la olubucayi engifisa ukuthi sidlale indlebe ngalo. Ngiyakuzwa Ndlunkulu. Lothi lishaya nje ihora leshumi ngiyobe sengilapho kuwe Ntombi. Ufike ngokuphuthuma, ngokuphazima kweso nje. Usale kahle. Uyabona izwe sesaba yini Izinto sezaba ngeke izela. Njalo-ke indaba ezinhle. kuphi Njengoba sisho ukuthi hayi kupho kumfana ababuyi. mtheni ku Awubazi la ukuthi-ke ngithe ngathi balibelephi manje ngoba manje izinja phela zikhona la ebaleni kodwa bona babona. ayini kodwa hayi kushayelo kumahlase la kaBafase Nosi. Hayi. Sengabe ngabuya nawe indodana ba. hayi ususebenzile ke mfana wami isikhova mehle isikhova ususebenze kakhulu usungakhululeka nje mfana uyohlanganyela nezinye insizwa nje Magaye. uza ngapha nceba Ngibele ngoba imili yakahle. hlala lapha phansi Cha, wendaba ezinhle. awu Magaye. konje Angushiyi wedwa. Nami ngisafuna ukuyobona okuyizipuzikazana nami lapha. Ngasebaleni. kulungile emqondisi Hayi, kulungile mne wethu mani akulankinga, akulankinga. ke ngibone nansi inxiba lembo Ngoba ngoba ingcanga bezilapha kodwa ngizwe ukuthi uphume nezingcanga ubukuphi kanti ngoba kade ngufuna Wethu lubuke, ahamba umbheke ukuthi ubalo ongqongqoza inyama. Semoto wethu ngakusiza. Uyaphila kodwa mfowethu. Mina empeleni nguMamkhize. Ngizobonana noMamdlunkulu. Bekade ngithola ucingo lakhe ekuseni ukuthi ngiphuthume ngize ngapha. Ndlunkulu. Umamkhize siya uthi uze kuphi? Oh, hayi ngitshela ukuthi akangene. Ukuthi akangene. Oh, sokulungile ngangena. cha baba ngiyaxolisa ngokuthi ngingakutsheli kodwa bengimtshelile ubhuti la uMehla Sikhova ukuthi khona la ngisaye khona ngathi azame ngikhulumela nawe. hayi kodwa hayi ndodana kubi kona yazi ndodana usukhulile manje ibona sekufanele manje ukuthi ungathathi ingoduso kwazise phela empeleni nonyoko isihambile iminyaka sebeyamdinga manje umalokwazana abazobamsana naye lapha exhibeni Hayi, ngikuzwa kahle baba, ngikuzwa kahle Nkosi yami. Cha, ayikona iminyaka esihambile impela, angifuni ukuqamba amanga. Nami vele kungekudala nje ngiyofika kule minyaka le okuyo. Nami phela kwazisa ukuthi ngifuna ukuqhume lokho kuyimpunga ngithi nikwazise ukuthi ngifuna ukudlala abazukulu ngayo. kulungile-ke mfana wami nxeba lempube usungakhululeka mfana wami uhambe uyelaweni lawo Hayi, khehla lami nawe angikushiye badinga abazukulu kodwa ukuqedela isiphuzo sakho. Ngiyabonga kakhulu Nkosi yami. hayi uzingane lokhu
Hayi intombi kaKhabazela uhlizwe yimini. Wethu ulibuke. Ngikho. Awuhambi uyele ngaphandle obheka imisebenzi yangaphandle. Kunodaba la kumele silidingide sifuna ukuxoxeza abafazi ngoMkhize. Oh, kulungile Ndunkulu. Akunankinga. Ziningi indaba zethu. Sengiyozwa nje ngephimbo lakho lingimemeza uma ngabe ukuthi khona okudingayo ukuthi ngikwenzele kona. Awusho mina Mdluli. Sekwenze njani ukuthi impela ungaze ungishayele ekuseni ngovivi? Yiziphi lezi ndaba esezenza ukuthi ungabusakwazi ngisho ukulinda? Hey wentombi kaMkhize. Kunendaba la efanele ngikutshele zona. Hayi, khona ezinhle, khona nezimbi. Angazi ukuthi ungathanda ukuthi uzwe ziphi iqala. Hayi suka abantu bamdluli. Lapha kimi indaba ziyefana. Ungaqala nje ngoqala ngayo. Ngizoqala ngalezi zimnandiki. Uyazi phela uNdosi usevele walibeka ngembaba. Elokuthi uNceba sekumele agcagcelwe. Hawe! Hawe mpa, zaze zamnandi indaba. Hey ntombi. Hayi. Zimnandi impela. Ezibuhlungu-ke weMamkhize. Yizo lezi phela zokuthi ke hayi ntombi. uNdosi usevele wamema zonke intombi zesigodi. Ukuthi igodi zonke ezakhele ukhosi bakoNdosi zifike zizothamela umcimbi wokuphetha kwentombi into. Njengoba wazi-ke phela ukuthi-ke lena yakhe indodakazi ayisesiyintombi. Nami kangazi ukuthi lapho sizomisa kanjani intombi kaKhabazela. Kalekana Mandlunkulu. Uyabona lakhuluma njengayo njengamanje umbhedo. Angifuni nakizwe. Uyabona leyo ndodakazi izocacela la emakagcileni oNdosi. Uyathanda ungathandi. Khumbula phela nomfeshana lethu sinayo mina ukuthi uMancane akabathula abantwana. Hayi, othi uyadlala. Uthini? Ungazongisungela la. Ngithi ngizame naZuma. Ngizame khathi uzobona ukuthi uzotholani. Ngizame. Wethu ulibuke. Ngizame naZuma. Ulibuke. Ngizame. Hawu uzongikhiphela nathi ingulube ingane. Wena ungangithinti. Masazele eduze kwami. Ngithi ukungithinta sokunyisa ngenduku. Ukungithinta. Ngithi ungasazele eduze kwami. Khiphe. Naye ingulube izonginonela emzini wakoNdosi. Ungafika ubizwe yimi bese ujike uzonginonela. Hey wena Nceba wethu. Ngiyakutshela. Hayi. Njengoba ngikutshela ke ogazi lami. Yabona lento le yokuganisa mfowethu. Ayi. Akusiyo mfowethu into elula. Kunzima kakhulu. Kodwa phela sizothini ngoba uyazi nawe. Abantu besifazane la yiba sabavusa imizi yobaba omkhulu bethu nokhokho. Lisho iphinde lelo mne wethu. Yabona wena Nceba, ukugcagcelwa lokhu mfowethu akusinto encane kuyinto enkulu kakhulu. Ikakhulukazi ke phela ngoba ugcina usuba isibonelo esihle phela nakontanga yethu lapho esikhula nabo. Ayi. Uyabeka. Yabona mfowethu ubeka amagama, ubekisa futhi komuntu omdala. Awu kudle. Kodwa manje mne wethu kukhona into engididayo lapha. Yazi ukuthi ontanga bethu abaqondi ukucacelwe esikhathini samanje. Awu labafana laba. Yabona nje indaba zokugcagcela lezi zinto izinto abangasangeni. Mamkhise! Sawubona. Hayibo. Sikhumbuzo. Akusiyeni Mamkhise lo sesishesha ngaka esazuyajulukile yini? uMamkhize. Hayibo. uMamkhize muphi lo okhuluma ngayo Nceba mfowethu? Hayibo, baba. Mamkhise, uyimpela lo uyimpela lo Mamkhise. Unina kaNtongo, samboni? Oh, sengiyambona ke mawusuchaza kanjalo. uMamkhize uyimpela lo uMamkhize. Kaze uyapi? Hey, labo mama bendawo. Ngani wami? Ikhumbula. Bengithe ngifuna ukuthi ungiphelezele siyohlala lapha ngasemfuleni. Sikwazi ukuthi sibone phela lo muntu lo osethatha inhliziyo yami wadinga nomqondo wami. Yazi wavele wala ngiyakhona ke impela. Angithi ngifuna ukubona mfana ukuthi le ndlela yothi ubeka ngayo iyo ngempela yini. Namhlanje amageja lingenamalimi mfana ngizokubona kahle ukuthi Kanti ngizoyenza kahle. Inkosi yakho phela. Ungakhohlwa lokho. Ngifuna ukubona. Inkosi yakho phela. Asa. Ngithatha kancane. Hayi, intombi le. Hayi. Sokwenze njani osogaka ungena usugakaza isicapha kanje? Ngithi ungazingeni nta uyangizwa yini? Bengibuza. Ma. Ngixolele ndodakazi yami.
Angidlali noma Mdlunkulu. Engisusa la ngihamba le ibanga lingaka. Indoda nakhe izocacelwa. Intombi into. Shuthi-ke thina sesingabona abathi just. Hayibo, imhlola yami uyakhona. Uthanda ungathanda, uyakhona. Kanje hayi bo kudingeka into amantombi into nje. Lalela-ke sisi, uyabona loya mama loya? Sinemfihlo ezinkulu kabi naye. Okungenzeka ukuthi umntwana noma ucoca lakhe. Sechitha kabugayiwe. Webhekuthi mntanami. Uthini kodwa kale ntethe kangaka ungenzi lo baba wakho? Uyambona kodwa uyisho ukuthi kwenzeka intethe kanjani? Bekuthi Xeba, khuluma nama wakho. ngicela uthathe into yokuhlala lapho wena. Ngiyabonga isikole. Ukuphi inkinga ndoda? Ngiyaxolisa futhi. Ngiyaxolisa mama. Webhekuthi usuqolozela amafoni kangaka. Uzolimala amehlo. Mntanami. Kodwa sanikazi, Ntombi endala, sewukhohliwe. Ngizama ukulungiselela phela lo mcimbi lo baba ngihlelele wona. Ngithi manje ngifuna ukuthi yonke into ibe seqophelweni. Hayi wemntanami, kunentombi lana ekaMamkhize. Uyabona ukuthi inhle kanjani? Ishaya ngefaka. Uma inyathela nje inyathela ngabantwana. Hayi inhle ingane kaMamkhize. Mina bengibona ukuthi ungcono ubuke ngakuyo phela ngoba yona uyayazi ikhulele lapha ngokwakho. Intombi phela noma ingasesiyo intombi into. Kodwa ke nje yona uyayibona ukuthi hayi intokazi. Mina bengakuthokozela nje lokhu ungazi ulanda abantu ongabazi. Uthathe yena lo mntwana ngoba uyamazi lo mntwana. Umazi ukusuka nokuhlala ayikho into ongayazi ngaye. Hayi. Ngiyakuzwa mama wami. Ngiyabonga indlela nje ongithanda ngayo. Kanti nothando olingaka ngami. Kodwa ke sanikazi ngiyacela Nkosi yami ukuthi ake sinikezele yena-ke phela ubaba okuyena inhloko enze nje ngendlela yakhe nangenhloso yakhe. Ngiyacela mama. Hayi mntanami uyihlo ukuthi nje phela akululeke akubeke ngoba leli gxathu uthathayo lokuba indoda yena fanele akululeke kodwa phela wena ucacelwayo. Wena nje usazoba ubaba enganeni zakho abazukulu bami phela. Fanele wena uqine nje ube indoda ngoba phela ukwakho umuzi lokho akudlali. Akusiyo ubaba wakho lo ozobe ecacelwa uwe nje qobo lwakho. Mina bengibona kukuhle mntanami ukuthi ngibheke khona la. Le ntokazi. Hayi ngiyakuzwa mama, ngiyakuzwa. Ake sizosakuthi nonke ngamaphethelo. Ngilapha nje phakathi kwenu. Ngingumuntu kazana nami. Ngokuthunywa. Hambe nje ngimemezela ngifutha lona isilongo. Lokuthunywa huyu uNkosi uNdabezithi uNdosi. Inkomo isengilele ngoba umayimini iyakhahlela. Ukuba ngizomemezela ngomcimbi omkhulu. Lapho khona kuzobe kudacelwa khona inkosana uBhekumuzi. Inkosi-ke uMagaye uNdosi. Inkomo isengilele ngoba umayimini iyakhahlela. Ucelile bantu bakithi ukuba masiphelele nonke ngothu lwenu. Ngicele nakuzo zonke iy'ntombi ey'hamba umhlanga uba maziphelele nazo wonke ngothi lwazo. Bese kuyokuthi-ke phela-ke inkosi noma inkosana yileyo ntombi eyoyibuka bese iyayithanda. Yona-ke phela esiyoyikhetha esiyiletha iyiphakamise phakathi kwesizwe sisonke siphelele. Nekuyoba yiyo phela bantu bakithi eyovusa noma eyomisa ubukhosi bonke bakoNdlovu. Izizukulwane senzalo kaNxeba ndodana kaMafa, Inkosi uNdosi uNdabezithi. Ngiyacela-ke bantu bakithi ukuba niphelele nonke ngothi lwenu. Ndosi, ngiyabonga kakhulu nami ngisehlela ngapha. Umbongo. Hayi ngiyakuzwa-ke sanikazi sami njengoba ngisho ukuthi hayi sicela sinikezele nje okuyena inhloko yalekhaya le. Ozohle kahle ngendlela
ungathi khona ongqongqozayo lapho emnyango. Wemehla Sikhuba uhambe uyobheka. Njengoba ngitshele uma ngifuna ukuthi kube umcimbi Sawubona dadewethu. Khona ngakusiza ngakho. Yebo, ngamthola ubheka. Konje ngizothi ubani ufuna ukubonana nenkosana? Nguntongi indodakazi kaMamkhize yaseHlanzeni. Dlukulu. Indodakazi kaMamkhize lo wangale eHlanzeni. Ithi nesifiso sokuphoselana amaqaphelo nalamuntu soncane. Hawu yini efikayo? Hawu yazi lento ivulunwe nayo amadlozi. Ayi awuyitshela ukuthi ayingene. Utshela ngene bo. Usheshe sangazaliwe adliwe izinja untaka kaMamkhize Nkosi yami. Ungangena athi khona ngaphathi. Sanibonani kanjani? Hawu siyaphila mntanami. Hawu wena lona. Yebo. Amadlozi ala ekhaya Nkosi yami eyayihlela izinto. Hawu ngiyabonga mntanami. Wemehla Sikhofu. Ake sihambe sobheka imisebenzi eminingi lapha ngaphandle esingase siyenze. Singalokho sihleli lana. Sawubona Nkosi. Nkosana yesizwe. Unjani mntu omuhle? Ngavakashela wena namhlanje ngabe ngigeze ngempela. Awu kanti-ke awugeze ndawo. Kahle hle ngisho nje ukuthi imina nenhlanhla la ngoba phela ukukhuluma nawe nje ukuthi kuyawujabulisa umoya wami. Ngasithatha nasesitulo uhlale phansi. Awusho nkosazana mina kusiza ngaleli. Hawu. Nkosana, ungabuza kanjani nje lo mbuzo? Phela futhi ngabe ngibuza wena ukuthi ngikwenzile. Nkosazana, uyazathi ngathi ufike ngesikhathi esibi kakhulu. Ngoba kusele umsebenzi ekumele ngiqedelele ekhaya. Ngicela ukuthi ubuye. Kanti cha angiba. Phela ngizekona. Hayi. Yona engathi ethathini. Ucabanga ukuthi ngihamba kubhabhalana nazo zonke inqubo zakule ndawo mina. Ngangivumele. Suka kini. Ngangivumele. Phu. Wezintombi ntoni ngawalahla amathemba. Sazoba mnandi awalahla. Wezintombi ntoni ngawalahla amathemba. Nibambe kancane ingoma. Bese nizwile yini ukuthi inkosana izokhetha intombi nto ezogcagcela emagcekeni akondosi. Awunaze nazo-ke ntombi. Ngiyanitshela wentombi. Kwazise phela mina sengizilungiselela. Kuyothi kufika ilanga elikhulu lomcimbi. Ngiyobe sengizilungiselela ukuthi ngithathe indoda yami, Indoda yakhe. Kwazise phela ngiyathemba undosi luzomlingana ucinga imkhandelelo. Mana-ke ntombethu ibambe lapho. Lelo lami ucobe bese lishonaphi? Lalela nobathini mntakama. Kwazise phela mina ngizobe nguMandlunkulu omncane. Lalelani, ngiyanizwa nilokhu nibange inkosana yakondosi. Inkosana yakondosi izokhetha mina. Imini uNdlunkulu omncane wakondosi. Hayi bantu. Phela ntombi kancane usungenza umuntu ebantwini. Inhliziyo yami ngayisalala iyabhakuza ngisho ebusuku. Ngizibuza ngiziphendula ukuthi kaze ngempela lezi zifiso zethu kuzoba izona yini. Hayibo kuzoba izona nje. Sizokwenza nje phela ngithi siphuma nasenyangeni manje. Ngoba sifuna ukuthi kwenzeke. Hayibo, wentombi kancane. Awulalele phela. Usuku la ngomsa sekusuku olukhulu. Kavela yona lenyanga yakho inyanga yethonga. Uzosenzela kunzima nje. Ngoba phela elakusasa sila liphilezi lahla kunini. Indodakazi yami ibisi uMamndlunkulu omncane. Cabanga lesa sithi Mamkhize Ndosi. Hayi ke wentombi. Mina yami inyanga ayikazi ishaye phansi. Ayishaye emhlolweni. Yabona lamakhambi lawa. Azosebenza unqobo. Angazi ke wena mangabuya ngabaza Mamkhize. Kushuthi kobe huwe kophambanisa ikomishi. Athi ususebenza lo muthi. Ushaya khona unyanga yethu ubizo lethonga. Ngiyakuzwa mlingani wami. Asambe ntombi, asasemaningi amalungiselelo esisayenza. Lukhulu inkosi esizolibuka. Hayi, into ongenze yona. Ngiyabonga. Yintombi. Asethembe ukuthi kuzohamba kahle konke. Kuze kuphumelele nakho lokho ukufisayo ngenhliziyo yakho ukuthi indodakazi yakho yendele kwami ebukhosini lapha kondosi. Ungabe usasho wena, sesithi nje Mamkhize Ndosi. Hayi, ngoze ngime ngomlenze ukuthi sengiguqe phansi phela.
Hayi kuzoba njalo wentombi bamkhize. Kuzoba njalo. Hayi. Nkosi yami. Siyabonga. Ewe ntombi asithathe namabhayibhi sambeni. Nelanga selozilahla kunina manje. Kumele ngiphuthume ekhaya ngiyobeka amabhotho umama engaze ebuye phesheya. Yebo noqinisile ntombi. Hayibo, nangulwanile, ngewuye ntombi. Olwanele abasahambi nathi kuyokha amanzi njengentombi zesigungu. Hey! Ngivuthiwe. Hayi bathi ayihlali phansi isaba amazolo. Ngiqinisile ntombi. Sawubona Nkosazana. Sacela usiphuzise amanzi. Save safa ukonyiwe. Nanka amanzi abantu abadala. Oh, ndodakazi. Mina ngumamkhize. Kanti le ngihamba naye umamdlunkulu wakondosi. Sihamba sithungatha unkosana. Osolokhu ehambe phambi kwayizolo iy'ntatha zakusa. Kuze kube manje sikaze simbone. Asazi noma usedlala itoto noma sekwenze njani. Njengoba phela eze ngapha esigodini sasemabovini. Ukuzobikela le ntombazana kuyona yona akafuna ukuthi sizomgcagcela. Ukuthi usuku olukhulu selufikile. Manje sikhathazekile. Lokho ahamba akaze abuye. Hayibo. Unkosana uNceba. Hayibo imani bantu abadala. Ngisho uNceba lempube Ndosi. Uyamazi ndodakazi? Oh yebo ngiyamazi. Ucela uyathi ukusishaya esileni. Ensukwini ezempilo ezedlule ubekade ekhona lapha emthonjeni. Ubese beka amabili amathathu amagama kepha-ke kube ukuthi sihlukana engakoqeda ukukhuluma. Ngoba kwakona ukuthi uyagcagelwa ngiyizwa ngani bengingayazi. Kodwa-ke ngoba phela umyalezo sengiyawazi noma ungasafikanga ngaye akusenani. Hayi, siyabonga Nkosazana. Ake sihambe, hlezi ucela uzothi ukusha endukwini. Ke siqhubekele phambili siyofuna. Nkosana uNceba. Uzothatha. Ngiyile impela ngendololwane. Ingijabulisile boyingane ukuthi zifike kule minyaka emingaka. Isayiphethe kahle. Ingabe iyinhle into yengane. Ngiyakutshela, uyibone kahle yini? Hayibo. Ngiyakutshela. Lethu suyahamba kahle. Sesiyahlukana njalo. Usehamba kahle dad. Usiyosikhonzana nakusibani bo. Vele umsebenzi wami mningi. Ngiyacabanga ukuthi kade bengilindile nalapha ekhaya. Njengoba sizoba nendumezulu nje yomcimbi. Ngiyathemba mhlawumbe ngizonibona khona futhi. Awu siyobonana ke ntombi. Sesiyokubona khona. Kwabuhlungu kodwa sesihlukana. Hambe kahle. Ngibonana. Ndlunkulu, uyabona-ke manje sekuzohamba njengesifiso sethu. Uyabona lokho kade sifuna ukuthi kwenzeke, sekuzokwenzeka ngempela-ke manje. Usho ngubani? Kanjani? Awuboni nini? Asimsoconga. Uyahlanya mamkhize. Uyahlanya usuphambeneke. Hayi lokho akukho kwicebo lethu ukuthi sizobulala abantu manje. Ini? Angeke ke mamkhize. Ngeke. Awulalela lapha-ke ntombi. Ngiyacabanga ukuthi le ngqonjana yakho encane iyakukhumbuza ukuthi sinamfihlo yini. Ngoba uma kanjalo indodakazi yami ihle ingagcaceli kwakho, iyochitheka bugayiwe ngumfunu ubaba. Hayi ntombi, awungazi ukuthi ngubani wena. Ngiyibambele noma? Ngiyantshela mina le nje ngizoyibulala isibhedlela. Ayiyeke indaba ezinje vele kuvunywa ingoma. Hamba kanayo. Hobe ingane iqedwa ndu. Eyani ingane, hobe ingane iqedwa Hobe ingane iqedwa ndu. Eyani ingane, hobe ingane iqedwa Hobe ingane iqedwa ndu.
Heyaningane, ngobingane qedwa indlu. Heyaningane, ngobingane qedwa. Ngobingane qedwa indlu. Heyaningane, ngobingane qedwa indlu. Welibandla. Ayibenye welibandla. Insizwa. Goqeleni zonke inkomo zami lapha. Nifake esibayeni. Ngifuna ukukhethela undodana yami unxiba lembuko. Kuzo zonke lezi inkomo ufuna ukumkhethela yodwa enonophele. Ukuze lo mcimbi wakhe lo kuba usuka angasophinda likhohle undoda wami empilweni yakhe. Benomalokazana bazomthatha. Uzogcagcela kula maceke la. Aphuthume madoda. Aphuthume madoda. Aphuthume. Asifinde sabuya. Kanti ubuthe umbona nini ngolesingake? Ngithe ensukwini ey'mbili ezedlule bengikade ngisho kanjalo mina. Mankis! Mzukulu! Niyenzani kani? Nizama ukuyibulala? Hayibo, nansi imhlola bo. Uzolibala kukhala lapho. Ngimbaleleni. Ntombi. Into engabenza njengamanje, ngabe siyamthatha somlahla le. Uya kulokhu uphiqizana nenyembezi yangathi sengitheni kuku. Sengidiniwe ke manje. Ngicela ngitshela lamanto yodwa, kodwa kuqhamuka abantu labesibona. Kanti utshela kangaka kona mama. Khombisa kukona impela ukuthi ingqondo yakhe incane. Habe, imhlola yami yini. Hawu. Uzongibulala uNdosi. Hayi. Ngiyakubulala wena ngoba ngingekho mina lapho. Yini ongifake kuyo kodwa bangikhize. Lezo siza nkosikazi. Asiniqubule nje ngalo Shasha, koze basibona abantu kubi la ngaphandle basipimpe. Singaba yini dade emphakathini? Yazi. Angisazi noma hayi kodwa ngichatha lona. Uthi hayibo. Hamba ngokuqhuma. Hayi sengiyakhumbula. Oqhatha impela lo bese kuthi lo awubheka. Ayi ungakuchithe kusami ube umncane kangaka. Nenda phela ndodakazi. Sasambe sabuya. Sabuya nayo ke imithi lekubizwa kulethong okuyona yona ngasebenza. Uyabona lena ke siyaqhuma bese lesiyaqaba uma ngabe usuya lapha esigcawini ukuze inkosana izobona wena. Manje yonke le mithi lekusandela imvelo emzimbeni wami. Cha ngathi ayenzi. Hayibo. Ibhadlami. Imizamo yami engase ngisebenzele ngithi ngisebenzela wena ukuthi uyaqala kaMamdlunkulu. Hayi mama. Mama ngiyadlala mama. Ayikulungile-ke ngizozenzela mina mathuba. Wenziswa wena ukhuluma njalo. Umlomo lo uyobheka phezulu. Cula, hawu. Umlomo lo uyobheka phezulu. Wenziswa wena ukhuluma njalo. Umlomo lo uyobheka phezulu. Wena ukhuluma njalo. Umlomo lo uyobheka phezulu. Umlomo lo uyobheka phezulu. Cula manje. Yabona ke mfana wami. Akusekho ukuhlehlela emuva manje.
Selize lafika kusuku. Yabona nje ifiso namaphupho konke kuyafezeka namhlanje mfana wami. Kuyafezeka mfana wami. Yabona nje umubuka nje. Ukubone nawe manje ukuthi usuzongena esigabeni manje sokuba indoda. Hayi. Cha, ndosomkhulu. Ngiyabonga kakhulu. Kanti akuthukile kwendosi yazi. Yikho nje ukuthi indosi yazi. Yimi lo ngimangela ukuthi hayibo. Lolu suku seluze lafika. Imina sengizoba nomuntu. Oh, ayidosomkhulu. Ey, leyo mpilo leyo impilo enzima kakhulu. Kodwa baba ngiyazi ukuthi lokho bekungeke kuze kwenzeka ngaphandle kwakho. Ngiyabonga kakhulu Ndosi. Nkosi yami. Ulisandla siqine mani wena mfana. Hayi ba. Senadebezela nje. Hayi lutho baba. Senadla labo tomato sauce kakhulu benu. Hayi. Hayi yakuzwa baba. Ake sihambe siyobona la. Kodwa hayi. Ndodana, ngiyayiqhenya ngawe mfana wami. Injalo. Yabona kuze mina. Yabona mina. Ngishaye intombi ngishaye ngithi mina mfana wami kuyinsizwa iqhele. Wababa. Awubabona nyoko. Kanjani? Hayi, idedele ku. Hayi. Ayikufuze. Nokungathi uyakhetha. Nokungathi uyakhetha ukhetha ihlazo. Hayi uzobona baba uzobona. Ake ngilaye uthando. Buka nje umuntu osekumela nyenye bebusuku nezichatha. Hayi cha. Wenziwa kanjani nje lento lena? Uyinkosi ohla. Uyinkosi ohla. Uyinkosi ohla. Uyinkosi ohla. Nkosi. Makaye. Oh misangwilele. Mama imili yakhahle. Nkosi. Eyaninkani ngoba inkani iqedwa induku. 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 Eyaninkani ngoba inkani iqedwa. Eyaninkani ngoba inkani iqedwa induku. Eyaninkani ngoba inkani iqedwa. Eyaninkani ngoba inkani iqedwa induku. Eyaninkani ngoba inkani iqedwa induku. Eyaninkani ngoba inkani iqedwa. Eyaninkani ngoba inkani iqedwa induku. Eyaninkani ngoba inkani iqedwa. Eyaninkani
Anikani, Kobingani qedwa. Angusho nje. Hey, wemaqhawe. Asisafiki lapho siya khona. Ngoma izinyawo zami sezize ziyaqaqanga. Akusekho umthomo nje ovelayo khona la. Ngomiwe phela mina. Kodwa sokho mfowethu. Ubukile lapha size umdolo ofika. Wathi wena ufuna ukufika nezandla ehayi empeleni. Ake sambe ngofo kithi. Sihola phela. Amathunzi ngoze. Ungathi uphinde ekhulu. Sizwe sikaNdosi. Siyabonga ke. Ngizothatha leli thuba nginikezele uNdaba Ezitha. Siyabonga. Sikamkho. Ngiyalele zonke izizwe ezakhelela esigodini sikaNdosi koMakayi. Nje zonke igodi ezingomakhelwane. Yazi abanye benu bamangele nje ukuthi sihlangene ngani la. Hayi abanye ke bezwe ngosi. Base benikela phakathi. Ngoba beyibona ishumi intombi. Kodwa akakusenani. Phinde nginibingelele nonke sizwe soMakayi. Sibingelele sonke isizwe sikaNdosi. Lapha angizukuba mude. Esihlangene ngakho lapha empeleni sihlangene ngomcimbi kaNdodana wami uNceba Lembulo. Ozokhetha intombi ezoba ingoduso la esigodini sakoNdosi. Pitizela, kolila pitizela, kolila pitizela. Kolila pitizela. Kolila pitizela. Kolila pitizela, kolila pitizela, kolila pitizela.
Ngisize mashabalala, ingculaza mashabalala, iyabulala mashabalala. Ngisize mashabalala, ingculaza mashabalala, iyabulala mashabalala. Ngisize mashabalala, ingculaza mashabalala, Ngisize mashabalala, ingculaza mashabalala, iyabulala mashabalala. Isikhathi esinjani ezingenashabalala. Akhumbula kodwa ngale kasuku sigcina ukubonana. Ngagcina ngingalithathanga igama lakho. Nesibongo. Igama lami ukwalelo wakwabheki esigodini sasemabungeni. Ngilapha inkaba yaza eyagqitshela khona. Ngoko ngibuba la kojo ngafika ngoba Kodwa ke angisenandaba nakho konke lokho sithanda. Mina ngifuna wena. Inhliziyo yami ifuna wena. Impilo yami ifuna wena. Umoya wami ufuna wena. Ngicela ukuthi namhlanje uzame ukuthi ungenze indoda emadodeni. Vele nomcimbi ubungakaqali ubusulinde wena siphalaphala senhliziyo. Angazi ke ngisacela ukuthi ngiyokubonisa phambi kwabo bonke abantu abakhona igodi zonke, izizwe zonke kanye naphambi kwenkosi yethu esihlanganisile. Awu man. Awu Hey, ake nisho izinto zakhe. Sakugcina sifikile lo mcimbi. Noma sesihanjiswa ukulangazelela kwenhliziyo zethu. Nina begazi. Sewukude mu. Kanti phambili sesiyafinyelela. Kanti futhi uma kuthiwa sesiyawathatha amabombo siwabhekise emuva esizweni sikaMqamo. Siyofika esithini ngempela baba. Sizwe sikamakhaya. Bondosi. Nakhu-ke sikuzele lapho ndodana. Ayiso lakhe selibonile. Usekhethile. Lokho esikuzele. Singabe ngayiyiza niginye. Kodwa ngizawudedela yena undodana. Ayibongele kini sizwe sonke esila. Sizwe sakithi. Sizwe sakondosi. Ngithanda ukubonga kakhulu ukuphumelela kwenu. Ngithanda ukubonga kakhulu ukuthi uma ubaba eshaya impempe lisabele. Ngiyabonga kakhulu kwabondosi-ke nokuhlanganyela kanye nathi singondosi. Kuso lesi sigemegeme esenzakala namhlanje sihle. Sizwe sakithi ngizocela ukubonga undosi omkhulu okuyena owenze lo mcimbi. Ngabe lo mcimbi awubanga khona uma undosi alithathanga igxathu lokuthi ube khona. Ndosi omkhulu ngiyabonga. Ngiphinde futhi-ke ngokukhethekileyo ngibonge nasi isiphalaphala sentombi esivele satshontsha inhliziyo yami. Ngiyabonga kakhulu muntu wami. Ngiyabonga kakhulu isithando senhliziyo yami. Sengathi lolu uthando esinalo ngahlezi lukhona njalo njalo. Luqhubeke lufike la okumele lufike khona. Ngiyabonga kakhulu-ke muntu wami. Nizwele nonke sizwe.
sakondosi ngoba nonke nje obanilana ningomakayi ukuthi uthando kulezi ingane selivele lavuthwa nje ngemzuzwana nje embalwa. Ngemzuzwana nje embalwa nje lavuthwa yilokhu ke ebesihlangene ngakho. Ngizanikhulula ke abantu abami, nxeba ntodana. Nxeba lembo. Ngizanikhulula nomalokazana. Hambani nelawini lenu manje. Sesingagiya senze konke. Sibuse kuyabuswa la ekhaya. Kumi ngoma, hawu. Ti. Sebenze ngihlekelela la. Ufana uthi nathi hambe ehlathini. Hayibo. Kwenze njani? Mina anginizi ukuthi ngithini. Abantu wezimpi. Yabona umfana ongena ethela Khuluma mabutho, mina anginizi ukuthi ngithini. Kwenzakaleni? Ufika nenke. Uchaza ukuthi ubone isidumbu samamsibisi. Hayibo lapha ehlathini. Semphoswe ngehlahla babantu. Aningilithela. Khona manje. Bashayile abafana laba, dokushawa laba. Bathakasekho. Labafana uNdlunkulu omncane. Cacisa inkulumo yakho. Ndabe sithi abathakasekho. Ubani ongekho? Unkosikazi wakho lona omncane uNdlunkulu. Hlola. Uthini kimi? Impela. Bafana la. Namba ndabe sithi. Babize abafana beze lana uthathe nensizwe enhlanu lapha ebuthweni bezotshengisa lapha khona. Labafana laba bagula labafana. Hlola bazojeza labafana laba mpilo bakho. Wethu. Awesome. Sinama bahlangene. Ngiyanibingelela sizwe sakondosi. Kunye nezigodi ezisakhele. Ngithi la ekhaya kusindwe ngoba ethole. Sinani nibethele. Ngiyabonga ukuthi nibe khona kulomcimbi wokukhetha kwentombi into ezoba ingoduso yakondosi. Ngithi ngibonga kakhulu. Sinani ke nigide hayi ingoma. Nidle nibuse. Manje. Nangu Nkosi. Zani.
Uyena Nkosi. Uyena ndaba ezitha. Yabona wenze lento. Lo wenze lento. Uyamkhomba umuthi umetwa. Yomenza isilo sengubo. Umphefumulo wakho mngami, ngafika isikhathi. Masibisi mngami. Masibisi. Masibisi. Thathela. Nomlebothi. Umlungisela kanjani la? Ukumbeka endlini yakhe ukho. Zimbombe madoda. Sifuna ngaso umunye. Mangale ntoni? Baba ngani? Saphela. Masibili. Masibili. Dala ngenceba ntoni. Makhaya. Oyikhothi imbeke yomile. Okwenzekile kuyafana nokudaliwe ntoni. Ngizowela kanjani lo mfula lo ngoba ngesaba